Ziningi kakhulu izathu zokuthi umuntu athandaze, noma ziningi kakhulu izathu zokuthi umuntu is obligated ukuthi athandaze. Iquestion ithi kungani sithandaza noma kungani kwamele sithandaze. Izathu zokuthandaza sifane, kungakho singabantu uma sikhulekela into eyodwa ngoba izathu zokuthandaza azifani njengabantu. Kodwa kunesizathu ekumele wonke umuntu abe naso noma singakhulekela into eyodwa. Uyabona isizathu sokukhulekela ukwakha ubudlelwane noNkulunkulu, building a relationship with God. Uyabona leso sizathu masande konke umuntu sibe khona konke umuntu ukuthi uma ukhuleka noma uthandaza uyafisa kwangathi noma yiziphi izimo zempilo ezifika zikushaya kodwa ube na somebody to talk to, ube na somebody to offload to. Uma wenze uNkulunkulu umuntu okukhuluma naye, uma ushawe izinto zomhlaba, uma ushaye izimo esishaya abantu, the best person to talk to uNkulunkulu. Kungakho people invested so much ukukhuluma into ngaphakathi, siphila ngaphakathi kubona nabanye abantu. Ngoba umuntu umumtshela into uyandlulisa atshela omunye. Kulula ukuthi uma ukhuluma isimo sakho nomunye umuntu asidlulise isimo sakho, nabanye nenibatshela ukuthi they should be keeping this a secret, abanye abakhona inhlobo, abanye bayandlulisa noma nibatshelile. So the importance of praying ukuthi you want to build a relationship noNkulunkulu, owenzela ukuthi mhla kwamela kuba nomuntu ekumele akulalela uma ukhuluma akube uNkulunkulu ozokhona ukuthi noma uthululula inyembezi kodwa angakohluleli. Ngoba abanye abantu ninenikhala kibo, abantu nineniceba kibo, yibo kanye abantu abenza ukuthi nakusasa uqhubeke futhi ukhale. Kodwa if you build a relationship noNkulunkulu ngomthandazo, ngamanye amagama, the more you praise, the more you build a relationship with God. Ngamanye amagama, you want to build a relationship with God. Kunabantu abastopha ukulalela umuntu ekhuluma kodwa uNkulunkulu will never stop to listen to you. Noma abantu bangathula but uNkulunkulu will never be quiet. As long umenzile uNkulunkulu waba umuntu ozokulalela, kulula ukulalela uNkulunkulu versus ukulalelwa ngabantu. Ngoba into ikhuluma noNkulunkulu isala kuleyo altar leyo, kodwa into ikhuluma nomuntu iyandlulela. Learn to build a relationship with God by studying to pray.